Lawa amaminithi omhlangano enhlanganweni yabesilisa, ngingunobhala wesifazane yena yedwa. La kudingidwa bevumelana, bevungama bebodwana, okwehlula amadoda kuyabikwa. Bengicela ithuba-ke lokuzethula mathupha, ngizobingelela kungekudala, ngisafuna ukuthula ebandleni. Ngicela ungiphe indlebe, uvale amehlo akho, ukhohlwe ubuso bami, kanjalo nami siqu sami. Uwuyeke lo mqondo wokuthi ukuphusa kwamazwi kuba sekububuleni. Ngibe sengifikelwa sisibibithwano uma ngicabanga ukuthi lifa lisey'nhlungwini nebhubesi uma selibubula linokuthukuthela bese zonke ziyagwaja zilexwaye zifikelwe ukwethuka zilishiye ney'nhlungu lisale lisweleka lingasazwelekanga. Okuhlula amadoda kuyabikwa, usuyabona? Kodwa uma la mazwi ubona engafanele ukuphuma kowami umlomo, okungcono ngibhongise ngowakho umqondo ngoba lo mlayezo ngizowudlulisa njengokuthunywa kwami. Hlezi uzongizwa kangcono, okwamanje ngiphe ithuba ngizethule mathupha kuwe. Ngingungqondokazi omazwi akho aphume kwesijulile isiziba somqondo, nawe nzonzobala ujule nami njula. Cha, vala amehlo, inhloso ukungizwa nami vele ngifuna ungilalele. Futhi ungicabange. Ngithinte isililo samadoda asekuthiwa mnkantshubomvu nje, ile mnju nje wahlasela njalo imihla namalanga, ikakhulukazi kulabo ababambisene nabo ngokwempilo. Bathi nibagxeka kakhulu ekuzinzeni kwabo kwezikaFaro. Kule mibuzo eninayo ngempilo yabo, kungani ningayibuzi kubo kodwa nibacabangele okungekhona? Ekuzwaneni kwenu, zibuze wena sewenzeni efakelane nobabili isandla ekufezeni iy'fiso ngobudlelwane benu. Kuswelakala sengathi uma besemathandweni bathandana nomlingisi ngoba lithi lingaphumi ilobolo kusho inhlokomo ebika umdlalo womlabalaba ngey'nhliziyo zabo. Ngoba kuthiwa indoda ayikhali ngempela befele ngaphakathi. Ilesilonda-ke esesihlala ngokubhibha singanakekeleki ngoba nokukhala kwabo bathi akuzwakali. Siye sazenza imbewu sasho saqhuma sagcwala zonke izitho zomzimba kwasho iququ uma bedlula bathi ingakho nibabiza ngezinja. Isigcino nibafuna emaketangeni akwangqi impilo nibasola ngobunja babo. Nalaba abahlekisana ngabo Ingathi sebenokuhleka nosizi lwabo konke nemizamo yabo uma sebebabiza ngezahluleki, uma imizamo yabo ingaphumeleli banombuzo. Kanti ngempela elikamahlekisane lisho ukuthini nakhu bebhayiziseka. Kusolakala nomthetho ingathi uvuna kakhulu kwimbokodo nakhu senibabhokoda ngemkhonto ey'nhliziyweni zabo okusho ukuthi nasey'nhlosweni zenu kwasekuqaleni beningafanani. Lena-ke Iya ngokukhanya kancane kancane. Ingathi nalezi ngubo zethu zabesifazane ezimlenze mibili zenza siqhoqhobale nalezi zihlale ingabekelwanga thina kwasendulo. Ya, lawe-ke amaminithi omhlangano enhlanganweni yabesilisa bengunobhala wesifazane yena yedwa. La kudingidwa bebonisana, bevumelana, bevungama bebodwana okwehlula amadoda kuyabikwa. Ulona sithe.